Cela bandla ukukhuluma nani cause lento isingidla isikhathi eside ngiyabona manje ukuthi izogcina isingilimaza kwamina uqobo. Wesisi uyakhumbula ngesikhathi kushoniwe eMbumbulu? Ngesikhathi uSibari esebenza sagcina engayanga emngcwabeni, kwahamba wena sasala noSibari thina ekhaya. Ngesikhathi noSibari ekhaya, uSibari wangixoxela ngenkinga yenu yasekamerweni. Wacela ukukhuluma nami, wangitshela ukuthi ninenkinga kanjani ekamerweni. Wayesethi ucela ukuthi angitshele hlampe mina ngizoba khona engingamsiza ngakho, yabo. Ya, so sase saxoxa-ke noSibari, wangichazela ukuthi ninenkinga yokuthi nigcina kuthima senilele, ugcina ungafuni ukuthi niye naye ekamerweni. Uma kuwukuthi kuyenzeka nigcina nilalile, kodwa nje nigcina ningazwananga ngale ndlela yokuthi. Ngicela ungilalela. Imasisi ngicela wehlise umoya khona sizokwazi. Manje mntama ngicela wehlise umoya khona uzongizwa ukuthi ngithini. So uSibari umoya mina ngifisa ukwazi ukuthi wena uhloseni nalento ishoyo uzoyisho. Cha, njengoba ngishilo Sibari ngathi ngifuna ukukhuluma cause lento ingiphethe kabi sesiside isikhathi. Nawe uyazi ukuthi kufanele igcine ekugcineni yazeke lento. Cha, akuyona siswami ngisacela ungilalela bandlezwe. Kushuthi-ke sase sagcina silalile noSibari cause wayeloku engithinta and engaqala ukungithinta engibamba, yabo. Wavuma. Into ukuthi sasisobabili sikwengekho omunye umuntu, sasisobabili and ngase ngithuli ngagcina ngivumile-ke nami ngendlela ekwenzeka ngayo cause sasive sisobabili and nosizi lakhe ngase ngilizwile lonke indlela ayikhala ngakhona. Ngikuthembe kangaka kodwa. Ngiyazi. Mntama ngiyacela ngicela wehlise umoya. Ngikuthembe kangaka ngikuthathe emakhaya ngithi uzohlala nazo. Wena uzongenzela lento ongenzela yona njengamanje. Yini lo ngitshela yona kahle kahle? Ngiyaxolisa mntama ngisacela wehlise umoya Akusizi ukuxolisa kwakho, akusizi. Isingiphathe kabi isikhathi eside. Ubalekela into oyaziyo. Ayikho indlela ebengenza ngayo cause nawe uyawazi umndeni wethu ukuthi unjani. Ukulungisa nazo inkinga zakho ngoba ngizovukelwa ekhaya. Ilalela lalela khona kukhona okunye bana ngicela ungalivala ucingo yazi. Ukhulume silalele imkhuba yakho. Ngicela ngingalivali banda ucingo. Kushuthi-ke ngasikhathi isikade sileleke kwaba khona ingane ngakhulelwa kwagcina kukhona ingane ngahamba nayo. Manje ingane yami ngiyayibona ukuthi ekugcineni kosuku iyamdinga ubaba wayo. And nami ngiyadinga ukuthi agcine akubanga inhloso. Angazi phela mawusuthi awuyazi-ke leyo nto uqonda ukuthini ngoba phela uyazi ukuthi salala mina nawe yize kwaba usuku olulodwa kodwa salala ingane kwagcina ibe khona. Indlela engaphenikha ngayo nami ngangazi ukuthi ngikhulelwe. And uyazi ukuthi nami ingane ngitshela mina ukuthi kanye nje wena usuyakhulelwa. Angithi wena wahamba ukashongo lutho la uthi mina ngikahle ufuna ngixabanisa nonkosikazi. Hayi ngoba ngifuna weqhamukile ngicela ubuye uze la ungangifaki kothini ufuna uzokhuluma lento le ungitshele kahle emehlweni lento ngicela yona njengamanje angizwa. Kodwa sisuyazi na ukuthi ingane nkade ngangiyidinga kuwukuthi yenzeke ngendlela errong kwagcina sekuba ningane noSibari. Kodwa uyazi nami ukuthi ingane ngangeke ngikwazi futhi ukuyikhipha. Uthi asenze njani-ke njengoba ususiqhamukela nabantu bakuthi nje uthi mina wahamba lana singayikhulumanga yokuthi wena ukhulelwe. Ingane ekugcineni kodwa iyamdinga ubaba wayo. Abafana nje lapho uhlala khona baqede manje ukuthi nozosulela ngami ukuthi ngixabane nonkosikazi. Ayikho leyo nto uyazi na ukuthi ayikho leyo nto kodwa ingane iyamdinga ubaba wayo. Mina into engiyifuna ukuthi nje into ekhona ukuthi mina ngakhulelwa kwagcina kukhona ingane. Njengamanje ingane yamdinga ubaba wayo. Ngangiphenikile ngangisaba uyazi ukuthi ekhaya abantu banjani. Ngangizohambe ngitshela sisi ngiyacela wehlise umoya. Ayikho into engizokhuluma nawe njengamanje ngicela
vala ucingo. Wena ngidinga uze la uzongitshela lento ongitshela yona emehlweni. Ngicela ungivalele ucingo kayisekho into engizoyikhuluma nawe. Ngiyabonga sisi ngoba ungilalelile. Noma ngilivale mina. Cha sisi ungalivali. Ngiyaxolisa.